nje nasekhaya abantu abalandelayo isiZulu yabo. Ngahamba kubantu ababonayo bathi ingane yami yaphuma. Iyakhala ey'ntabeni. So ingakho ngikubizile ngakucela sisithobeke ukuthi solungisa le nkinga le ukuthi wena ungichazele ukuthi kahle kahle kwagcina kwenzakaleni. Kahle kahle ngiyadideka ukuthi uqhamukaphi kanjani because mina lo bhuti lona ngikhumbula ngisho idate akangitshela ngayo ukuthi angikhiphe ingane. Ngisho isikhathi lapho ngangimncane age of 16 years. Engimithisa efunda ugrade 11 ngifunda ugrade 9. Ngizophathela ugrade 12. Sanibonani babukele emakhaya igama uthobekile wakamdlalose. Phasi kohlelo lemadlula yamida inkinga zomhlaba babukeli bethu makuthi uyaqala ukubukela uhlelo lothi bengisacela bandla upress usubscribe ukuze uzoba uqala othola indaba zemadlula yamida uma ngabe sesipostile epage lethu babukeli bethu namhlanje sifonelwe uStar ubhale kanjalo uthi uyacela bandla ucela simsize simfunise intombi yakhe uma wengane izinto zakhe nje azilunge ayihlangani ufisa ukuxhumana naye ukuze izinto zakhe zizomlungela. So babukeli ke ngicela ke nihlale nami ningayendawo sambeni siyeke kuyena uScar afike achaze ukuthi kungane sibizile thina usibizeleni simese ke esizwile udaba lakhe bese siyahamba babukeli siyakomfunisa ke uma wengane bese siyazama ukumsiza. Ngiyabonga. Sanibonani babukeli ayisesikena ke ubhuti Star ngizocela bandlani bingelele ayichaza ukuthi uba Ngibingelele kubabukeli igama lami nguStars ngihlala emaphephetini ngibhalele ukuthi sithobekile la ngoba nginenkinga inkinga yami inzima kakhulu ngaba nomuntu osifazane sithandana naye wahamba ekhulelwe so mangihamba abantu bezizulu ngodlela into zami eziphambana ngakhona makutholakala kuthiwa kunengane yami ekhalayo entabeni ayiqokile manje iyakudinga ukubuya ukusekhaya so mangabona bezizulu bayasho ukuthi kunenkinga ekhona so bengicela usisithobekile ukuthi angisize kulolu daba ngoba nje nasemsebenzini into zami ayihambi kahle kade sesikhundleni sekehlisiwe isikhundleni izimoto ziyaginqika isekhaya izinto ziyaphambana sizwana nabafowethu kuvela wona lengane le into kanjalo engifisa ukusizakala ngayo. Okay bhuti Scar ngiyakuzwa usulibikile udaba lakho ungaba nje ungitshela ukuthi bekade wamazini mhlawumbe usisi sazana sisafunda naye so sazana sabancane saqhubeka nento yethu sahlukana khona ke sisebancane ke ngokuthi njoba wemithi nama sekuyindlela zokuthi ngibaleke ngoba impilo izoba nzima njengoba sengiphumile ke esikoleni ke sekuyavela ke manje sekunzima ngoba zonke into zami njoba ingalungi nje ayilungi. Ngiyakuzwa ke bhuti uyindlela obika ngayo udaba lakho kodwa usisi uma ucabanga mhlawumbe uyamazi la ikhona. Ya ngiyamazi kodwa manje inkinga bamkhomba ukuthi uqashile ngenxa ukuthi uyasebenza amakhaya akhe ngiyawazi la ekhona. Ngizwa uthi usisi uwayekade ekhulelwe mhlawumbe usuke wazama ukuxhumana naye mhlawumbe uthola ukuthi ingane ikhona noma yikho ngoba phela uyasho ukuthi umuntu izinto zakhe azilungi ayihlangani kuyavela ukuthi khona ingane ekhalayo entabeni. Ya ngangazama ukuxhumana naye kwayikuthi uthi ingane ayikho. Futhi ngiyavela ukuthi vele futhi niyona lengane le engivalele into eziningi. Okay manje thina ufuna ke sikusize kanjani sikise kusisi? Yebo ngakuthokozela ukuba naye. Mase ukhuluma nosisi ukuze nikwazi ukulungisa indaba le yengane. Yebo into kanjalo impela ngoba kumele ngibe naye sikwazi ukuthatha ingane la kuthiwa ikhona khona sikwazi ukubuya izekhaya silungisa izinto kuze nami izinto zami ikwazi ukubuya lesimeni saso. Okay babukeli ngiyacabanga ukuthi senimzwileke ubhuti Scar uthi ufuna usizo simfunise usisa ethandana naye bahlukana bekhulelwe manje uyachaza uyasho ukuthi izinto azimhambeli kahle uthi umuntu wamasiko meya la kwemasikweni eyobheka kuthiwa kunengane ake ekhala entabeni ngicela ke sihambeni babukeli ke sonke siyomfuna usisi sizwe ukuthi ngabe lengane athi yakhala entabeni ngabe yakhe yini usisi so bese sizwa kahle ke udaba lonke seliphelele uma sesithole nosisi. Ngiyabonga bese siphusha
Mana-ke sitazi ngicela ukubuza uthi sagcina sivumelene ngokuthi siyikhiphe ingane noma wena wathi angikhiphe ingane. Lokho kwaqhamuka esayidini likaba. Kwaqhamuka esadini lami mfowethu. Angeke ngize Ngakwenza na? njengoba mfethu ngichazela ukuthi ngihamba abantu besiZulu. Njengoba wazi nawe ukuthi ngumuntu othanda izinto zamasiko kanje nasekhaya abantu abalandela isiZulu yabo. Ngahamba kubantu ababonayo bathi ingane yami yaphuma. Yakhala entabeni. So ingakho ngikubizile ngacela sisithobeke ukuthi solungisa le nkinga le ukuthi wena ungichazele ukuthi kahle kahle kwagcina kwenzakaleni. Kahle kahle ngiyadideka ukuthi uqhamukaphi kanjani because mina lo bhuti lona ngikhumbula ngisho idate akangitshela ngayo ukuthi angikhiphe ingane. Ngisho isikhathi lapho ngangimncane age of 16 years. Engimithisa efunda ugrade 11 ngifunda ugrade 9 ngizophathela ugrade 12. Khumbula ngisho isikhathi and kwathatha isikhathi ukuthi ngibone ukuthi mina ngikhulelwe. Ngamtshela ukuthi ngikhulelwe. Wangitshela ukuthi yena-ke ngeke ezekwazi ukugcina leyo ngane mangiyigcine yami. Ngayibuza ukuthi kanjani wangitshela ngisikhiphe. Ngambuza mina ngathi sikhishwaphi sisikhozi ngangingane futhi ngangikhulela emakhaya ngangihlalele ekhaya ngingazilusa. Wangitshela ukuthi angazi-ke manje ukuthi ngiyasigcina akahlangane nalokho. Kwaba buhlungu ngaphatheka kabi ngoba ngangimncane kakhulu ekhaya. Even ngisho sengimtshela ukuthi okay fine uyangilahla wena. Okusalayo kodwa abazali bami ngeke beze bengilahle vele ngihlangane nawe umdala wangisela. So angazi ukuthi ufunani kimi. Ingane yaphuphuma. Ngenxa yokuthi nganginenkinga ngine-stress. Mfethu. Inkinga la ikhona mfethu nginengane ekhona. Kuyimanje sesibhedlela icindezelekile icindezelwe iyona lengane engekho. Pho mina ngenze njani ngoba eyama yikho wena kufanele le yakho ibe khona. Leyo ozoyizala lapho uthanda khona. Le yami eyaphuphuma ngenxa yezimo engangibhekana nazo. Ubalekile wena umncane ngenze njani mina? Ufuna iphile le yami? Mana ngiyacela uhlisa umoya mfethu njengoba ngizela kuwena ngiyakucela. Ngongwazi hayi ngami. Mina ngeke ngikwazi ukuyiphilisa. Angimi mfethu nawe. Into engiyifunayo ngifuna usizo lakho kuphela la mina. Futhi ngenzeni? Yabo siphe njoba lento le iyehlele mina. Nawe isangakwehlela. Because mfethu yabo njobe iseyintabeni ingane. Isangabuya nawe kuvalele izinto eziningi. Because nawe yakho ingane ethe sikhuluma ngayo mfethu. Ukuthi landa ingane eyintabeni la ikhona ibuyize ekhaya. Ayiphuphumanga ngaqede ngafihle ekhaya. Angakaze nje ngifihle bayazi ukuthi ngaphuphumelwa isisu yenzelwa usiko lasekhaya lokho malume lophikelo lefanele ulenze wena uyithandanga ingane yakho. Hayi ngoba ngayithandanga ingane mfethu. Inkinga ngasasafunda. Kwakuzoba If nzima. ngifunda mina ngangafundi ngaleso sikhathi. Kwakuzoba nzima ukuthi phethe ingane siyiphilisa soyiphilisa ngane ingane. Ingane mayisikhulile akuyona yakho. Mayisizelwa akuyona yakho awonke umuntu emphakathini. Awukwazi lokho? Ngiyakwazi lokho mfethu. Kodwa kwakuzoba nzima. Hayi kwangeke ukwazi. Ngoba wawazi sengizangizoya kufunda umatric. Wena ngazofunda kanja. Ngisho inamba namhlanje usuzodinga usizo lami. Never. Ngizofunda kanjani umatric mfethu nginengane la nginaka ingane isikole la kungixinile yonke into. Kwakufanele ukucabanga kwasekuqaleni lokho. Siphe ngiyakuzwa mfethu ngiyalivuma iphutha lami. Angibona nje lesi sibhedlela angihlangani naye. Ngiyacela ke yebo ngiyakuvumela lapho awuhlangani nayo. Kodwa into uqhaphaza mina uqhaphaza uma uqhaphaza obhuti. Uqhaphaza abafethu sisibami wangimithisa waphikisisa. Wangenza ngathi bengilala lalo lonke izwe. 2 namhlanje uzobuya ngoba nakho wena umithise someone ozoteta akakwazi ukuteta ngenxa yokuthi ukukhala le yami ingane ayikhaleli ephambili.